Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ziqinisiwe ezokuphepha ezweni lonke emva kokwanda kweinsolo ke namahlebezi enkundleni zokuxhumana ukuthi ke namhlanje kungahle kubuye futhi ke uthaqa ezweni lonke njengoba ke kwenzeka phambilini la isibone khona ke kunezibhelu kutapa ezitoro kanti ke bekunalo mahlebezi ukuthi ke umtapo part 2 ungahle ke uphinde ubuye usukwini la namhlanje kanti ke ezweni lonke ke ezokuphepha zikhishwe ngobuningi ukuthi ke ziqaphe ke isimo ezindaweni ezahlukahlukene ukuthi ke lokhu ke kwasehlela iningizimu Afrika kungasiphindi kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu nansi ke ivideo eyobufakazi ukuthi ke amasosha ke kanye namaphoyisa ke aphume ngobuningi bawo ukuze ke eyoqapha isimo ezweni lonke.